Yazi ngiyacubungulisisa lapha. Ngijulile le ndunga yini kobaba athi ngiyibeke kahle. Ngijulile lapha ekutheni njoba ngiqonyiwe nje Magumbamane ngingabala nje intombi zami angazi ngingafika phi. OMambomvu, oMantombela, oMamzila usanda kujoyina, oMantuli nangu noMashangase baningi nje angazi khona ngeke ngikwazi ukufika kubo. Ngisekutheni ke njoba intombi zami ijwayele ukuthi zibe ngabantu aba-right abazothe kangaka. Omunye usezothi hawu wayibhala wayigagula awusabi ukugacela ngizugacela ngithi mina ngiphila icontent ngiphila nje the real life. Ungakwenzi futhi wena ubuzogacela wena mina zintombi zami nje siyakwazi lokho. Yikho mhlangano ngiyothimisa amathe ngithi lapha engakhona ngithi iqhubeni bafana. Ngisekutheni ke njoba ngiqonywe izintombi nje izothe kangaka. Ngano eyodwa ke. Uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi makuthi uganelwe ekhaya mhlamba awuzukuphuma. Uthi mawufika uganwa umfazi bamchaphaze ngalendlela ukuthi abasathindi lutho manje ngoba sekukhona yena. Bathi nje kufika umshini. Ngisho izingane zala ekhaya nentombazane ihlalile ibele ifoni ayisachithi nje umchamo. Enxa uthi nje umfowethu ubhuti useganiwe ingane yabantu ishubasheke ngisho iphekile akugezwa kwazitsha yoze ilinde yona izigeze zitsha ngenxa ukuthi nako kuthiwa yona iganile i-wrong lonto leyo. Kungcono amakhishi ehlukane abaqhubeke nempilo bevele beyiphila ngoba ezinye uthi umfana nje ifika nje idle kuphela ishi iplate khona lapha athi idla khona ufuna uqoqelo yabona leyo nto ngcono amakhishi ehlukane akalethe nje ngoba selethe ukudla lethela umamezala wakhe lo la endlini enkulu aphekele ekhishini elincane. Amakhishi awehlukana ngoba ngeke ingane abantu ithi izochaphazeka umkakho ufuna umprotect nje ayikho ongakwazi lokho. Wazi wena la ekhaya akekho umuntu omazi uma engaprotectwa uzoprotectwa uba. Amakhishi awehlukane bafethu ngeke ungachaphaza ingane yabantu ngoba nakho iyilungelo ingasho lutho. Amakhishi awehlukane kuyezwela nakuyo ilokho nje bengikusho mina.